President Zuma Tata. Tata President Zuma Tata. Phansi ngoThabo Mbeki phansi. Phansi ngoThabo Mbeki phansi. Uwile uThabo Mbeki uwile. Uwile uThabo Mbeki uwile. Uwile uCyril uwile. Uwile uCyril uwile. Run Cyril Ramaphosa run. Run Cyril Ramaphosa run. Jikijela mkhonto jikijela. Jikijela
mkhonto jikijela jikijela mkhonto jikijela jikijela mkhonto jikijela jikijela mkhonto jikijela uyayivubela uyayivubela babe ngaphi igama lami ngingubonga inkosi uGift Education madoda khanyile mina unqakanqa ubhonda lomshini isikhafu lagazi into engalami madubule kithi moshungu shemi angifisi ukuba nje mise ngimdala comrades ngizobingelela ubuholi obukhona bingelela ondaba ezitha ngokukhulu ukuzithoba nabefundisi okwami kufishane ukuzoletha imessage of support. Comrades, siyavota nge-29 May. Siyavota sivotela iMK. Usathane simehlule. NgoLwesithathu uzobona ilogo ye-MK enamakhalaza MK athi thina. Eduze kwelogo uzobona ubuso bababa uJacob Gedleyihlekisa Mhlanganyelwa Zuma. Comrades, sekusele kancane comrades. We come from far. We fought this battle when many never believed. We told them in their faces, if they are removing a logo of President Zuma, these elections were not going to sit. We're going to use everything in our power to ensure that these elections don't sit. And we're going to ensure that they don't sit. We are repeating it here. The Constitution allows us. Chapter 2 of the Constitution, the Bill of Rights, says we have a right to protest. We can literally stop elections with a protest. So comrades, siwinile. Ubaba uNcamalala ukhona kwiballot. Mawufika ngoLwesithathu uzobona lo munye ubaba onekhala elicishe elifanele lami ukuthi elamlihle. Mase ubona uNcamalala. Ngifuna ukubona ukuthi ubani ozovotela leli yakhala elingakaya. Ashiya uNcamalala umsholozi. Comrades, victory is within a reach. Mawuyovota comrades kumele understand ukuthi why i-youth league ithini kuwena. What is the youth league saying? I-youth league ithi kunina uma niyovotela iMK nivotela ukuthi wonke ama-EPWP aqashwe njengabasebenzi abaphelele. Uma uvotela iMK uvotela ukuthi othisha, ama-security, onurse namasosha anyuselwe imiholo, athole imiholo ehloniphekile. Uma uvotela iMK uvotela ukuthi umuntu ona 18 and above must go to a compulsory military conscription. Uma una 18 hambe emasosheni. Shani izandla ngifuna ke emasosheni. Comrades, if uvotela iMK, i-youth league imile. Ithi youth league, if you vote MK, sifuna i-2/3 majority. Sifuna ukushintsha i-constitution ye-country. Nakho ke ngifuna ke nikufake emakhanda. Ubaba uNcamalala sonke siyamazi ulungile. Ubaba ohloniphekile onenhliziyo enhle. Sathola i-2/3 ngizohamba ngiyoguqa kuyena. Kwathi qeza thola i-2/3 siyawakhipha amaveni abheke phalaphala. Ngifuna uSiril ukumbopha mina personally. Sathola i-2/3 soqala ngokubopha uCyril Ramaphosa ngoba unemali. Masingaqali ngaye uzobaleka ekubangani bakhe eLondon. Lo munye lo uJudge Zonda kanamali ngeke abaleke singambopha even after 2 weeks. Amandla. Comrades,
i-MK mayithatha i-free education will be compulsory for all. Sizofunda mahala. Siyaya bo. Siyaya. bo. Awunoma bese tubona bese shaya bese bopa Mshini wami we baba ai wenu yanga prezida mshini wami we baba Who left? Who right? Come on, son. Who left? Who right? Come on, son. Simpram Kondo, Alliance. Simpram Kondo, Alliance. I feel. Come on, Punu. I feel.